Sanibona, ngithemba uniyaphila bafowethu. Kukhona nje into engicela ukudlula kuyo encane, ngikhulume ngayo ukuze sizokwazi ukuyiqonda. Ngithemba ukuthi yonke into ihamba kahle nje. Bafowethu, kunalento yokuthi kwesinye isikhathi uyiphuphe ufake ijazi thizeni. Ake ngimekise nje ngento eyenzeke kimi recently. Ngibe nephupho la ngiphupha khona ngifake ijazi, ngeke ngiwuchaze umbala wakhona. Kodwa kuleli jazi njengoba kade ngilifakile, kukhona abantu ebekade ngilwa nabo la ephusheni, yabona, ngilwa nabo, ngalwa nabo, ngalwa nabo, nganqoba. Ngase ngiyavuka ekuseni, ngase ngithola inkulumo, uyabona ukuthi njengoba le jazi anginalo le jazi right now, but la ephusheni ngiyiphuphe ngilifakile and la ephusheni bengilwa nabantu ngabanqoba. Kwase kuba umlayezo othi mawuphenduzelwa noma uma ngabe uchazwa kuthiwe kunezimpi ozokwazi uyinqobe, izimpi zikamoya engizokwazi ukuthi ngiyinqobe, ezinye zazo ezizonqobeka kahle uma ngabe sengithukunyiswe lesi sembatho ngaba naso, ngasikhuphula, sakhulekela, senziwa yonke into. So, zizobe seziyanqobeka ngaphambi kokuthi zifike kimi noma ngiy'bone mina, ezinye zizonqobeka ngingakay'boni nje. Ngase ngibone ukuthi ake ngenze le video, ngeke ngichaze, ngicacise ukuthi kunabantu namhlanje abakutshela ukuthi uma uphupha into ungayithengi noma ungayenzi lutho. Bebe belahlekisa abantu noma bedukisa abantu. Into uma ngabe uyiphuphile kusuke kunesizathu sokuthi uyiphuphe. Uyiphupheleeni lento, yabona? Isizathu sokuthi uyiphuphe kumele kube uwena ositholayo, mhlambe edlozini lakho usithole noma kuphi ukuthi kwenziwa yini. Kodwa okubalulekile ukuthi into uma ngabe uyiphupha, idlozi angeke likukhombise into for fun ukuthi nje hhayi this is for fun. Kumele wazi ukuthi uma likukhombisa into lisuke kukhona la elifuna ukuthi uyithole, mhlawumbe uyisebenzise khona, uyabona? Mhlambe especially iy'nyoni ey'suke iy'njengamajazi, ey'suke iy'njengamabhayi, ey'suke zinjengey'phika, zinjengobuhlalu, zinjengolinda, zinjengamabhidane and stuff, amakhandlela, into ey'kanjalo. Kumele wazi ukuthi leyo nto leyo ibhekiswe kuphi. Kumele lapho wakho uma umbuza ngento, kumele azi ukuthi ukuhlaziyela kanjani, ekutshela ukuthi no, njengoba uphuphe nje ugqoke leli jazi leli la, kunezinto okumele uy'nqobe, kumele uhambe uyolithengisa, ulikhuphule ebese uyalifaka uzokwazi ukuthi nawe noma usuzwa ukuthi kunezimpi ezikushayayo, kunezinto ezikunethayo, kumele ufake le jazi vele bese ukhuleka ngalo. Uma ulifaka emzimbeni wakho, idlozi lakho lisuke selazi ukuthi okay, kunempi ofuna ukuyinqoba, kunempi ofuna ukuyilwa. Mhlawumbe unejazi othi uma ulifaka wazi idlozi lakho libone ukuthi usufuna ukukhuphula iy'thunywa-ke manje, usufuna ukuthi iy'thunywa zihlangane zikhuphuke phela umzimba wakho njengamanje. Yingoba ulalela umlayezo ophiwe yiphupho. Le nto yokuphupha, yamaphupho, iyinto ebaluleke ngendlela eyisimanga ekumele ukuthi siyilandelisise. Uma ngabe kunento eveziwe bese uyenza kwesinye isikhathi njengoba unjalo, ungasho ukuthi uzozenza zonke because angeke uphuphe ugwaze umuntu ephusheni bese vele uyavuka uyamgwaza ngomese. Lokho akuyenzi sense at all, uzobe nje uyisiphukuphuku nje, ngoba uma uzophupha ugwaze umuntu shuthi mhlawumbe kukhona into noma kukhona la kade ugadla khona, kugadlekile futhi, ingakho uzophupha ugwaze umuntu umlimaze ephusheni. So, asike siyiqaphelele bafowethu, zonke izinto esiyiphuphayo, asike sithi uma yiphupha sike sibabuze abantu abasincedayo bese siyibhala phansi, siba nento yokubhala phansi ukuthi okay, so that into yokubhala phansi izokunceda ngokuthi uma ngabe usubona indlela yakho ukuthi ayisacaci kahle indlela kamoya, bese ubeka phansi kuleya journal yakho la wabhala khona, bese uyo-track-a ukuthi ikuphi la walahleka khona. Mhlampe usuyay'bona into zakho zikamoya zihambi kahle, buyela emuva bese uyayibuza ukuthi okay, la encwadini yami ngangibhala amajazi awu-13, ngithunge mhlambe 7. Iliphi engingalithuka elizokwazi ukuthi livule isimo sami njengamanje ukubona ngathi kuya kanjani phambili, bese uyayilungisa. Wenzela ukuthi endleleni yakho kamoya ungalahleki, kungabi khona la usala khona ukuthi iy'nto zakho zigcine ay'sacaci kahle. So, bafowethu, izinto esiyiphuphayo zibaluleke ngendlela eyisimanga. Awuthi nawe uma uphupha into ube la nento la ubhala khona phansi ukuthi okay, ngiphuphe ukuthi namhlanje, uzokwazi nawe ukuthi ubone inqubekela phambili indlela yakho kamoya. Uma siphupha izinto ey'ngamajazi, kuyaye isikhathi esiningi kufuneka ukuthi sizenze, sibe nazo, uhlale nazo ngoba zinomsebenzi wazo. Ngamunye ngamunye uzothi mhlawumbe uma uthole umsebenzi bese liyakusebenzela. So, le nto kamoya ngihlale ngisho ukuthi idinga umuntu ocabangayo, idinga futhi umuntu ohlakaniphile, hhayi oyisiphukuphuku, kodwa futhi ungahlakanipheli idlozi lakho. Musa ukucabanga nokufila ngazuthi eish, yazi I feel like ngingathunga ijazi elipheyiphuli. Lakho linikwe ubani lelo jazi elipheyiphuli?
Akube yinto oyinikwayo edlozini, ungafili ngothando lwakho noma mhlambe ngoba ubona umkhulu ubani banyana uthi imkhulu wami wangiqhutshazela ihle kanje nami ngifuna ukuthazela njengelakhe. Awuy'khetheli. Ngokwenza kanjalo kuyobe kukukhombisa ukuthi usuhlakaniphele idlozi wena, bese idlozi liyakushiya noma usulihambela phambili. Labantu laba abasemzimbeni wakho badala, yibo okumele uba-alawe ukuthi bekugayide endleleni yakho kamoya, bekuhambele phambili, kube yibona abakutshela izinto ukuthi yenza kanjani, not ukuthi kube uwena obatshelayo. Ngokwenza kanjalo nizosebenzisana nedlozi lakho, liyohlezi linawe, liyohlezi likukhanyisela, uyohlezi uthi uma ulibiza bese liyasabela lize lapho osuke ukhona. Ngiyabonga kakhulu ngane le kahle, ngiyathemba ukuthi le video kukhona umlayezo eniphathele wona nokuthi kukhona enifundise wona namhlanje. Ningakhohlwa uku-subscribe, ni-like la sizolokhu sikhuluma nje sibonisana ngale kahle. Ngiyabonga kakhulu.